Ngihlezi phezu kwalesi sigqiki ngiqhatha umunyu nosizi. Ngiyathatha ngiyabeka ngengqondo. Ngibuyela mhla sifasela umshado ifindo. Ngikhumbula kahle. Wawugqoke emhlophe eqwayo ingubo, ingilosi enhle uqobo. Mina ngalowo mzuzu ngitatazela ngingazi ukuthi ngimamatheke noma ngivele ngihleke. Inhliziyo yami ishaya ngamandla lapho ubuhle bakho bungititi ikhanda. Oh madoda. Sama phambi komfundisi wonke umphakathi ubuka mina nawe sisi. Kuleyo mzuzu ngangingazi ukuthi mina ngelinye ilanga ngiyobe ngiyithole kulo lonke lolu sisi. Mina ngakholwa yonke amazwi wena owaphimisa ungitshela ukuthi uyangithanda noma kunzima ngeke ungishiye wena uyathembisa. Ungitshela ukuthi wena ufuna ukwakho wakithi umuzi ngothando kanye nenhlonipho. Sikhulisa abantwana bethu sibafundise inhlonipho, bakhule baphumelele nathi kusasa besiphe esihle lesi sipho. Kodwa kwaba ukuhamba kweminyaka. Yaqala inyaka. Mangibheka kahle olakho uthando lwahamba nemali ngoba phela mina ngilokhu ngalahlekelwa umsebenzi into wasiphindanga nje safana. Wena sowuhamba wehla wenyuka mihla namalanga nabafana. Ngithi mangikukhuza ungithatha ngesinxele ungibize ngendojeyana. Ungiqhathanise nabo bonke abesilisa abaganiwe nabangaganiwe. Uthi bona bangcono kabi kunendoda eshiya nelanga engenamali. Lawo magama ohlaba ohlekisa umoya wami. Sale ngizibuza ukuthi ngempela sadukana ziphi izingane isithandwa sami. Ngoba yebo umzimbi wona kodwa la ngaphakathi sekukhona omunye umuntu. Phela wami mina unkosikazi wangithembisa wathi yena ngeke athande omunye umuntu. Lo sehambelana nabantu ngenxa yephakethe labo akuyena owami. Uyasithanda kanti futhi uyasihlonipha wami. Akasidayisi neze ngenani eliphansi. Ehamba edicelela isithunzi sakhe kanye nomndeni wakhe phansi. Yazi sengifisa nokuvala amehlo abantwana bami ukuze bengaboni onke lamanyala. Kanje kilwa unina mihla namalanga. Bheka nje okwentombazane kusase kuncanyana kodwa kuhamba kubuka unina egila yonke lemigilingwane. Sifundo siphi ngempela intombazane yami esifundayo ukubeka uthando lakhe emalini nasekunotheni ngowesilisa. Ukuhambulala kuze ugqoke izingane ukushisa embatho. Uphume ungene ezindaweni ezibizayo usithiya ngokumhlaba kodwa ube wazi kahle ukuthi ushiya abantwana bakho noyise ekhaya bekhala. Mina sengikhuleka kumdali mihla namalanga ngicela ngenelela vusa umama abantwana bami kwabafileyo. Kodwa konke lokho ngathi uyiselese. Engani udali sewaphikelela kwela mathonga khona nje sahlanhla mfana. Olwami uthando kuye selaqedwa inzondo. Oh madoda. Ngempela ngiyalisaba uthando lemali ngoba sengizibonele mathupha ukuthi lapho kuphela khona imali kuphela uthando. Kuphuke zonke izithembiso ezenziwa mhla kufaselwa umshado ifindo. Kwafindo leli qaqe ungathi alase lafasa. Ngempela ngiyalisaba uthando lemali.